Ngiyakuzwa Magasela. Kodwa okungithusa ukuthi umfana wami kade ashona 10 years uqhamuka nengane isindala. Yona ngiyayibona ukuthi iyafana neyakwami. Manje into engixaka ukuthi uqale wahamba wayofuna wagcina sezula ehamba ifake ingane. Ngiyakuzwa. Sebuya kamuva ngoba esebonile ukuthi iyafana nengane zalapha ekhaya ingakho eseyiletha. Welcome to another beautiful episode of Izinkinga Zomndeni with myself, Umlangeni uMagasela. Bafethu size kuphathuna ke namhlanje sasimenyiwe umndeni wakamthalane before la isahlangana khona nenkunzumalanga yentombazana eyidelela wazathi uMagasela waze wasigive isidudla ngangaqondile inhloso yami nje ukuthi ngilungise la kubheda khona ukuthi ingane ayihloniphi siyenze sure ukuthi sayifaka emgqeni ukuze ihloniphe ngaphela nami ngiyahlonipha manje indaba. Anyways ngumzalo right ohloniphayo ngihamba no Mrs Mthalane ngizowabiza babingelele benondodakazi mhlawumbe I don't know bese ngiyabuza ukuthi bazizwa kanjani nje basihamba siya kaGumede siyobika umntwana cause in most cases sazi ukuthi kubikwa isisu bafethu but kule case ngathi izinto ishintshile siyobika umntwana osekhulile nawe sengaba nabazukulu bakhe kodwa ke osengaba nabantwana bakhe kubalekile ukuthi sikwenze lokhu ukuze umntwana naye akwazi ukuqhubeka afunde kahle abe right ngenxa inkinga abhekana nazo ngenxa ukuthi ushoda ngefather figure ukuthi ubaba wakhe asekho emhlabeni kodwa ke le top mesefika lapha kuGumede somthola umuntu ozokwazi ukusisiza asenzeni kanjalo asizama ukusondeza umama sobe siyahamba ke siya lapha kaGumede. Ngokhulu kuyithoba ngixoxisa lethuba ngamukele uMrs Mthalane nondodakazi ngizocela nje ukuthi banibingelele babukele ukuze nikhumbule ukuthi siqhamukaphi nalopha kuthiwe sizoza nawo namhlanje. Sawubona mama? Yebo sanibona abalaleli. Unjani? Ngiyaphila. Uzizwa kanjani isamba seka X namhlanje? Hey bengizizwa nje nginokusaba okuncane kodwa manje hayi. So right. Asiqedeni nje konke manje siqedeni. Danko siyabonga. Sano sami? Yebo sanibona njani babukeli? Siyaphila. Hayi nami ngiyaphila. How are you feeling? Ngizizwa ngijabulile ngoba ayilolu hambo seseligoqa namhlanje. Ngicabanga kuzoba kanjalo. Uma ngase sifike nje mhlawumbe sixoxe lapha ungazizwa kanjani? Oh, Nkosi yami. Hayi. Asithembe ukuthi ngeke kuze kube njalo. Asithembe ukuthi konke kuzohamba kahle bazongamukela. Njengoba izwela ke mbukelo Black Life TV amabombo abheke kaGumede into emnandi kakhulu ukuthi kaGumede akukho kude kakhulu ku around the area so it's not like so travel and stuff yabo so vele nje swele imigaqo embalwa angifuni phela ukushinda indaba zabantu kodwa kuseduzane ukuthi ke phela thina ngoba sisakwazi ukuhamba ngeenyawo zethu sizole bese lesiphuca izinto zezokusebenza so songena emotweni sihambe nomndeni sibone ukuthi yena bazosamekela kanjani kaGumede asambe yena I can't wait ukuyohlangana no go asambe. Ngokhulu ithoba ngicela ukubingelela mbukelo weBlack Life TV ngiphinde ngikwamukele kuhlelo lethu olumnandi luthi izinkinga zomndeni. Nje bathe sikuchazelile-ke eminyango ukuthi sikupart 2 kwasisi uMrs Mthalane babehleli nokhonyana wakhe basibhalela benenkinga yomntwana ohluphayo kwase kuyaphoqa ukuthi umntwana njengokusho kwenyanga ukuthi ingane ifuna isukela kubo ifuna ukwakubo sesiyazama ukuthi sibathole kubo nangenhlanhla sabathola kunoma weduze kwami engizombingelela manje engizofisa nayo ukuthi ngokhulu ithoba ngicela ukuthi nje akubingelele nawe uzobe esezwa ngathi ngoba uthukile akazi usikwenzakalani mina Mlangeni Magasela ngizokwenza lokhu kube impumelelo indlela esimangaliso. Mama sawubona njani? Siyaphila Magasela. Yebo. Ngicela abantu ukuthatha leli thuba ngicela ukuthi ngicela ubingelele umbukeli uthi nje sawubona mbukeli. Sanibonana babukeli. Uma uMrs bani? Mrs Gumede. Mrs Gumede ma. Yebo. Ngiyakubona ukuthi uthukile futhi sekungcono manje sekhona namakamera. Ngicela bandla ngokukhulu ukuyithoba usisi uzoyichaza ukuthi ubani wakephi uqhamukaphi uzobe sechaza nosisi lo ahamba naye omncane mina nje ngizohlala nginilaleli okwami nje ukuthi ngizozwa ukuthi lolu hambe silihambe la luzobe impumelelo noma ngeke lube impumelelo kodwa ngiyafisa kube impumelelo lesithando. Yebo. Mrs Mthalane. Magasela. Yebo sisi.
sesikhona kaGumede dadewethu, awuvele ubeke nje udaba eThebeni. Manje enemalana ngaba nenkinga la kanti ekugcineni inkinga yami izohamba ihambe ivele. Ngoba mangicabanga mhlawumbe uyangazi. Ongibona nendodana wakho. Mhlawumbe ongibona ngiwindi, mhlawumbe ongibona uphumela eminyango mhlawumbe kanjani angazi. Kodwa nje ngiyazi ukuthi ngoba mina ngiyakwazi ukuthi uMrs Gumede. Ngoba ngakade mina ngithandana nomfana wakho. Manje lana indodakazi le yami ifike yahlupha ingane kuthe egcineni ingane ekuhlupheni kwayo kanti ingane ihlangana nabangani bayo bahamba baya enyangeni. Ingane yabuye isiyazi iqiniso ukuthi ubaba akuyena uMthalane, ubaba wami uGumede. Okay, ake ngikusize-ke Ntombi, ngathi yakuhlula lo mendo wakho. Mawami, usisi lo uMrs Mthalane wayethanda nengane la ekhaya. Manje angimazi methi mhlawumbe umlungu uze ngewindi noma wenze njani ukuthi into ozoyithini le. Kodwa kahle afuna ukukubeka ile ukuthi wayezwana nomntanakho ongasekho kodwa emhlabeni ngokusho kwakhe. But uzobe sengizwa ngawo ukuthi kuyiqiniso yini. So inkinga ade benenkinga nengane, ingane bifuna usiko lakubo. Le ngane nje le ehleli lama angazi noma uzokwazi uyilunguza yini. Oyisidudlanyana. Ingane ya mfana wakho lo ngasekho emhlabeni. So ingane minenkinga ukuthi kufanele yazi isiko lakubo. So siyasiphoqa ukuthi indlela esilidelela kwaGumede. Angazi ilokho nje ade sokusho ukuthi silethe umntwana okumzukulu wakho. Ngiyakuzwa Magasela. Kodwa okungithusa ukuthi umfana wami kade ashona 10 years uqhamuka nengane isindala. Yona ngiyayibona ukuthi iyafana neyakwami. Manje into engicaka ukuthi uqale wahamba wayofuna wagcina sezula ehamba ifake ingane. Ngiyakuzwa. Sebuya kamuva ngoba esebonile ukuthi iyafana nengane zalapha ekhaya ingakho eseyiletha. Sho ukuthi wenza nje iphutha 10 years ungaletha ingane isindala ingaka ukuthi uzoyiletha kugogo ayibone. Yona iyafana nengane zakwami. Yena nje waziphutha ngangimbona vele lokho egijima ngemnyango. Kodwa ukuthi mase kukhona ingane inayilethe ingane isindala kangaka ngizobona kanjani ngiyayibona inswebu yakwami kodwa uyena angaze ngabe nalo iqiniso wahamba ingane shothi uyisile la isakhona wabona bamtshela abantu ukuthi hayibo le ngane ifana nezingane zakwabani ingakho eseyiletha ngala iyafana nezakwami kodwa nginokwethu ukuthi indaba ahlala isikhathi eside ngoba phela ngiyambona endleleni siyahlangana ngimbone nje enganginakile. Mase sezongilethela amakhamela emzini wami ngalindele. Hayi wrong kakhulu. Mrs Mthalane, engichazela uma ukuthi yini ayenza ukuthi umntwana ungamlethi ku biological father. Inkinga wema ngasuke kanti ngizozwana nomfana wakho kanti kuzothi mase sengithola umendo wakaMthalane kanti sengiza nesiso kaMthalane. Ubaba uMthalane wangamukela kamnandi ngingazi kodwa ukuthi ngizithwele. Kanti uzohamba khamba isikhathi ngize ngimthole umntwana womThalane wazi ukuthi owakhe. Manje nalezi ingane zanamhlanje akuve seyisile kwazona. Ihlangana nabangani bayo endleleni bahamba benza izinto ezibhedayo. Iyajika lapha ingane iyabuya isizongitshela emehlweni mina phambi kwamkhonyana wami ukuthi phela ubuye ukhumbule wema akuyena ubaba wami lo. UMthalane vele wamangala uMthalane ukuthi manje ingane eseyikhulise kangaka. Yagcina futhi yona le ngane ihlangana nabangani bayo bahamba baya kumuntu uyabuya uyayitshela hey wena ke baba wakho uMthalane. Kwangiphoqa ukuthi ke manje kanti kushuthi ngoba umfana wakho ngoba phela ngake ngaqhubha naye. Shuthi kwaba isikamfana kwawo sapho kwaba isikamfana wakho ngoba ngaqhubha naye kanti sizothola lo mendo wakaMthalane. Nayo ke ingane egcineni ke isiyenza ngendlela engayazi. Ngiphatha nomndeni wami manje. Mrs Mthalane, ngicela ukuthi siyilungise iphutha la. Ngingayithanda inkulumo engaqondile. Ngoba ayigcini ngokudayisa isitori sakhe idayisa nebrand yethu. Uchazela uma ukuthi mina ngathi mengikubuza ukuthi indaba ingane ingamazanga ubaba wathi wamfihlela ngoba wayekuhlukumeza. Kwakuyiqiniso. Yebo. So wahlukana nobaba wengane ngoba
ngoba wayengihlukumeza. Indodana wakho lowo Mayezo wayehlukumeza intombazane le njengoba uyibona, wayemshaya, so wagcina ehlukeni naye. Wathi mehlukana naye waseyitholela omunye uboyfriend, kanti vele sekhona umntwana. Yayizwa lo nto ma? Emva lokho azange antante kakhulu, wasesale sethi nje ngoba vele lo umuntu ongenaso isandla sokuphatha umuntu wesifazane, wase ehlala khona la emzini wakhe. Yilapho-ke asegcina khona ingane esethi wasale sethi yakhona. Yayizwa lo nto ngisho ma? Hayi ngiyayizwa. So kahle kahle azange antante nje, wavele wathatha waseyakhusela, wavala iminyango yonke, wenza sure ukuthi usefocus kubaba. Nakho-ke ingane nakhona mas-correctane mesizimthalane, ungixolele sithando sami. Okwatholwa ingane kwakuyingayona ukuthi ukuphapha. Mhlawumbe iqiniso nje uma kuthiwa akukho okufihliwe ongaveli, kwakhona indlela vele ezokwenza ukuthi igcine kuvelile ukuthi umntwana fanele aphinde abuyele kubo koGumede, amazi nogokwakhe-ke noma ubaba engasekho unfortunate. Ngicorrect angithi sithando sami? So yilokho kwenzeka wena ma? Hayi khona ngiyayibona yona iyafana nezakwami ingane. Kodwa ngibabaza isikhathi seside kakhulu. Ya, kodwa asiphiki futhi. Angiphiki kodwa nje indlela abenze ngayo seside kakhulu isikhathi. Akalikho iqiniso. Azahambe nomfana. Wahamba umfana nengane izihambe izitholele ngokuba yena wayazi uma wayo. Atshele noma ubani bakhona udadewabo bakamfana athi hayibo ngiyasaba uma uza kuyena nayi inkinga esenginayo kanje. Naye nabo bayayibona ukuthi ingane yakubo kodwa indaba mali yangane ifana nathi la ekhaya. Ngathi hayi nama ngazi buzani kuyena lo ngane ukuthi uma insolo ukuthi yala ekhaya. Ngangiyibona kodwa manje angilinda unina wayo ukuthi inyawo zakhe ihamba kanjani. Manje size yasuka ngibifuna into zakubo kwazi wasesuka manje sezoza manje. Ima-ke mama mhlawumbe mwangilandisa kancane. Ubaba wayewumuntu naye kodwa okay. Cela ungangilandisi ngoba sesikutholile ngimama ukuthi bahlukaniswa yini. Sengifisa ukwazi ingane la ekhaya zinakho nje ukudelela ngoba ngeke. Yena usisi lo nje bethobekile nje manje sekuthobekile. Hayi. Ngathi kwaze mhlawumbe ufuze kababa ngoba lapha kaMthalane ngathi umoya uphansi ngempela nje. Hayi kushuthi kwakuyena lo babeshayana khona mayesekhaya wayengenzi lutho. Zonke nje ingane nje zibazothile nje ngiyathuka mayithi babeshayana phela babeshayana emqashweni yabo. Kodwa nje mina ngaze ngimbone ukuthi unekhandela elihlaza. Phela nje into esihlangene ngayena kufuneka abuyise ingane ngiyenzela into zakhona. Kwaze kwakuhle manje ngaze ngayithanda leyo. Kodwa-ke ngaphandle ukuthi sikhulume ngawe ukhona mntanami. Yabo leyo nto sawubona njani? Ngiyaphila unjani Magasela? Ngiyaphila sithando sami. Ngiyaphila. Wazowuthobekile namhlanje. Noma ingoba usukini? Ngisekhaya manje ngikhuthwa amadlozi ngithokozile. Uyayibona nje hawu bengazi nokuthi neyifaca phela ungahleki inhlobo ngalela la. Into yokuhleka nje ongenayo. Kwakukubi. Emva kokuthi yena sambile lapha kaMthalane isimo sabanjani between you noma nabazali boba uthu usulazi iqiniso ukuthi yena ikhaya likhona nje la eduzane. Isimo saqala saba ngekho right but ngokuhamba kwesikhathi nobaba phela ubaba uMthalane wasesengamukela njengoba yishilo ukuthi uzongamukela njengendodakazi yakhe. So nami ke I have to ukuthi uma phela ngwehlisa. Yebo ngoba phela uselenzile iqiniso wathi uzongamukela and nani nasho nathi ngizongisiza ukuthi sithole umndeni. And njengamanje ngizizwa ngijabule kakhulu. Ngisathi ngisalapho njengamanje usubona ugogo wakho. Umnandi. Ngizizwa ngijabule kakhulu. Unyathela nje kaGumede. Hayi ngicabanga ukuthi-ke bafethu asinayo into enkulu esihlalele maka Ntombazane uzizwa kanjani? Hey mina manje ngiyabonga nami Magasela bakithi, ngiyabonga nami ma ngephutha kodwa elenzeka kumina. Ngoba lona selilungisekile ngendlela elilungiseke ngayo. Ingane yaze yayitholela mina ngifihla into. Umkhonyana wami. Sonke sawenza amaphutha. Mina nje ma ngiyabonga kakhulu ngokuthi uyamamukela umntwana. Hayi, siyabonga nathi kaGumede. Okay. Okunye-ke sesikhulume sageqa amagula. Le ngane nje obikhuliswe le kaMthalane iminyaka emingaka. Ingabe mhlawumbe kaGumede khona into abangaba nayo njengokuthi phela seniconfirmile niyavuma. Anidingi ngisho i-DNA test ngoba umntwana kade nanimbone egijima lapha emgaqweni. Ngabe ayikho mhlawumbe into ngokwesiZulu kodwa nakhona ekufanele nikwenze noma
sewuxoxisana njengomndeni engasekho amakhamera? Hayi lokho soxoxisana nabo nobaba uMthalane. Naye akwangena inhloso yakhe naye wenza ngoba ethanda umuntu wesifazane. So uzosho yena uMthalane. Manje ke ngeke azasho afuna into eziningi ngoba lo muntu omnikazi wendaba akasekho. Futhi nami ngihola impesheni akusekho umuntu abasebenzi bonke. Ufuna ukwenza nje lokho. So bona ukuthi senze kanjani yena so mayeza nje unina wakhe emletha. So mamukela simenze lento esizenzayo la kwaGumede. Okay. Mina ngicabanga ukuthi ngiyenze kahle. Ngibonga kakhulu nje Magasela, ngiyabonga. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngibonge nakuwena futhi ma. Nengane ke Magasela engathi isiyaqala iyashintsha manje. Siyabonga. Esikoleni? Hayi nakhona ngathi sekuza kahle nalezi imoto ebeyipaka la emgaqweni yonke lento ebiyenza notshwala yonke into engathi ngiyabona manje kunomehluko. Hawu kwangcono siyabonga. Ukhulu umehluko engubonayo kuyona. Iphesenti nje alisafiki. Hayi akusekho impaka yemoto lana kusapaka imoto la. Sekulunge konke. Nobaba uMthalane naye uyabona futhi naye ukuthi hawu ingane manje kade ikanje. Ingane adidlala emafamu yabuya ingane ezala yakade ingane isikanje ihlaza yonke into ingane kanti egcineni ke Baba uMthalane naye sebonile ukuthi hayi ingane naye isiqala kabusha. Hayi kusho isidlozi la kaGumede li strong imaya yabo. Bayilandeli abazukulu babo. Vele ezakwami ingane ihlala emzini womuntu. Oh yikho. Azihlali. Zonke nje zaGumede ihlala la ekhaya. Ihlala nazo nje. Siyabonga nokuthi sibe nenhlanhla ke nonozana ugogo mfice esaphila ngoba phela muzofica bengekho abantu engasekho ugogo naye iminyaka isihambile ubaba akekho mhlawumbe misofica nje singasakwazi nokuthola usiza nje silidinga. Hayi ngibonge kakhulu Magasela. Kodwa njengomzali wena ngiyazi lolu daba uzolisukumela nibone usinhlanganisani kwenzakalani la ekhaya. Hayi kuzobonakala. Siyabonga. Cha simino lami uhambo liyaphela labafethu okubalekile uphathu wethu mesifuna ukwazi ukuthi uma uzofika samukele yini njengoba eshilo usisi ukuthi ingane yala ekhaya noma sofika siyafika athi uma ngiyazi le ntombazane ayinibhizi kakhulu nayo nje inako ukuba umuntu ibandenyana ayi umavelo wathi meyazi yonke into meyibukela nje linda usuku abantu abadala banjalo ke khombisa ukuthi uyiphathe kahle usho uMthalane akugejanga ntombi wathatha kahle impela ukuthi nje nawe wenza iphuthu samncane waligcina ucabanga ukuthi kuzobe imfihla forever kwase kubo yikona ukuthi hayi wamithela emizini erongi. Yabo ingane yakho izovela ehayize emgaqweni isifuna kuphi. Eyiveza ingane kuyona. Nje ngibuka nawe ma umncanyana ngomzimba ufuze baka njengoba noma wakhe mncane bakhona abanye abantu abakhuluphelela ekhaya. Ugogo osewadlula emhlabeni. Wayengangayi. Ukhulu wakhe. Okay ukhulu wakhe. Yena wayemkhulu. Efuze yini. Awu siyabonga Nkosi yami. Bukele Black Life TV ungaphili kuyahlola bafethu uhambo lwami noMrs Mthalane liyaphela la. Angifuni ukungena ekuthenini baMthalane udaba uzwenza kanjani ngicabanga kodwa usezoxola ke njengamanje. Noma khona ama DNA kodwa phela ke ngizobe ngathi manje sengifaka umlilo ekuparafini noma petrol. Magasela uthanda uyinyukunyi kodwa uMthalane akekho. Ukubalekile ukuthi ugogo uyamkelile ingane nengane izizwe ingcono nokuthiwa nebehavior isishintshile nami ngingazi impela ukuthi kanti imuhle kanje ugeli nanifaca ngoba phela wayengahleki inhlobo ngesikhathi esihleli naye wayekhuluma nje isithathe sibuke sisa phambili esibeka phezulu kodwa kwakuthi ngumusa kaNkulunkulu nathi sinezithunya zethu ezenza ukuthi nje ingane adlali nengane engahloniphi. Bukele Black Life TV awenze kanje. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Siyanthanda iphinde ibonane sengihambe. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neswasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
umama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Is there black